osungenzele zona, ngiyafisa ukuthi bekwazi ekhaya, kodwa indlela yokuthi Ulate. bekwazi. Hayi, ulate-ke, ulate. Usho Hayi, usho ulate ukuthi kwenzakale ndoda. kanjani? Hayi, ulate. Usuqale ngokuyokwenza amalungiselelo nenye intombazane owathi uhlukene nayo kimina, wagcina ngokuthi usufuna ngaziwe ekhaya kini. Ngiyokwaziwa as in mina ezidungamuzi, ngoba phela wena usuvezile kini ukuthi ukhona umfazi ofuna ukumthatha. Mina sengiyoba yini kini? Enduneni yona yangakini, ngiyoganela ngakini, wena uganwe indodakazi yenduna, mina sengizovela njengani? Bengikhuluma ngithi ngizama ukukuncenga. Ungincenga ukuthini? Bengikhuluma ngithi Ungincenga ngizama ukuthini ukukunikeza usuqedile? isithombe. Angisakuzwa manje ukuthi into oyikhulumayo Ungincenga ukuthini usuqedile? ithini. Ngoba ukube wena ubu-serious, befanele before uyokwenza amalungiselelo nabakini nenduna nalo mashunqintuthu wakho okuhamba namagode edrobheni, befanele Oh, uqale khona kumina amashunqintuthu. ungitshele. Khona umashunqintuthu kulolu daba. Yini, akubaswani ngakini? Akubaswa. Into enjani umashunqintuthu? Yile wena oyilobola lapha enduneni. Nomzamo, indlela ebengikuthembe ngayo, sithandwa sami. Ubongithembela ukuthi ubongithembela Angikwazi amanyala mina. uhlonipha, ngiyaxakeka Ubungithembela amanyala. namhlanje uma kuwukuthi wena ukwazi ukukhuluma kangaka nomuntu wesilisa. Okungenzeka kuba namhlanje ungivezela ukuthi wena uyingulube esakeni. Shuthi kunento ebengakayazi ngawo, ngoba Shuthi mina ngikwazi udla ipork. ngihloniphe. Hayi, uvuka kahle, uvuka Shuthi ngobacon. uyingulube Wena esakeni. uvuka ngobacon, uvuka ngobacon, ulale ngama-ribs-ke. Ma Shuthi ngiyingulube uyena umuntu esakeni, uvuka ebengizomthatha. ngobacon, ulale Mana, sithandwa ngama-ribs, sami, uyena ungazongihlanyela umuntu mina. ebengizomthatha lo, ngimfake ekhaya. Lo Lalela, okwazi ukuthi lalela, musa nje ukuloku umbengceza wena. Uyena muntu, uyena muntu, uyena muntu. Mina uyena ndoda le mina engifike ngathandana nayo, ithi inoma wengane ehlukene naye, namhlanje eseyishada naye. Uyena ndoda le mina Lokhu befanele engikushoyo ngishade namhlanje, ingane. Engathi ingulube enkulu esesakeni uwena. Ungaphakamisi umoya, sithandwa sami. Oh, Lokhu engikhulumayo ngiwehlise. namhlanje. Mangubeka phansi bazoshanela. Lokhu Ngeke engikhulumayo unothe. namhlanje kuyangivimba ukuthi ngibe indoda. Ngiseyona indoda namhlanje. Sengiyisitabane. Angikwazi Ngoba ngikhuluma ukuthi kanje. uyini, uyini vele vele. Ngiseseyindoda njengoba ngikhuluma kanje. Angithi Angikwazi. le nkulumo engiyikhulumayo inkulumo yamadoda. Amadoda enza nje vele. Amadoda ayeqamba amanga, afihla izinto, bese eqhamuka esezobhadlaza iy'gaxa. Awukwazi asikho, awazi uyibone indoda eganwa amakhosikazi amabili. Ngangiyibonaphi? NgiNazaretha mina. Ngicela